Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ngibingelela kakhulu kubingelelwa ishidi elimhlophe MC Pholobaso Andile wakangcobo kuthiwa ke ngani zakwethu sikhasela ngakuyona isho inje ngoba isuke isho izibusiso usiyabiba TV1 ukulethela ke uhlelo luyingqophamlando lapha kumabona kude wakho ukhethe ngenhliziyo yakho yonke sithi ke nali uhlelo iziko labelaphi namhlanje angihambi ngedwa ngihamba nodokotela omkhulu udokotela uMhlongo uNjomane kaMgabha uBhebhe wasemgababa eDurban eKZN uthe namhlanje ake nginithathe nje ngiyonibukisa intaba zobaba mkhulu ngiyonibukisa ubuhle bezwe esikwazi ukuthi masithandaza sithandaze kuzo sikukhulume konke okusuke kufiswa abantu benkosi abasuke beze ezigodlweni zethu kunomthandazo ke othinta ithongo kunomthandazo othinta imicikilikisho nemlingo abafundiswa yona kunemthandazo futhi esuke ithinta umdali nje uba wazi ukuthi ke udokotela uMhlongo ubuye befuthi ke umfundisi noma ke umholi webandla elikhulu ake sisondele eduze kwenjomane sixoxe kabanzi nayo bese sithola ukuthi namhlanje ngempela nje oba silana sibekwa yini njomane omkhulu kuningi ohleze ukusho kubantu kodwa uye uthi imvelo imqonga ngalendlela isimanga ukuthi ngelinye ilanga wokuhambe ngeenyawo nje egcikeni lakho mhlawumbe before singene sigcile kulezi izinto ake ubingelele izwi likaMthanile cela ukubingelela abantu bonke emhlabeni wonke jikelele ngiyacamagusha ngiyathokoza ngithi bayede ngithi emakhosini kubona bonke ngibingelele nawe Phampholoba Ntokoze enkulu sikhulumisane nawe Njomane kaMgabha futhi ke sikhuluma namhlanje uphethe ukhamba uthi ke lungezinye zeingane zakulela gceke mawuphethe into ethile nje uyoyichela endaweni ukuthi kuvuka into ezithile abantu ababeyithathile qinisa lemsulu amapholoba sikwazi umbasane siphume sidele yonke into siye emvuleni siyodlala amapholoba kusuke kukhona umkhuba ohambisana nalonto amapholoba noma sengitshela imfihlo kuyanetha uyalibona ukuthi liyadlidliza kodwa kukhona lo siko ekufanele siligcinele umuntu wakweza kaMhlongo nomuntu osazoza kaMhlongo kunjalo amapholoba Njomane uthe uhamba nathi namhlanje kodwa wathi khona lapha esingezofika khona ngithintwa ukuthi ukhuluma ngomthandazo kodwa futhi uyisangoma weyinyanga mapholoba mhlawumbe isho ukuthini lena lezi zinto zihambisana mapholoba ngithi phela noma sizangoma kodwa uNkulunkulu siyakholela ukuthi ukhona lento ilekelela umuntu ke mapholoba ongawusebenzisa umuthi ukuthi akwazi ukufika sizakale la kaMhlongo mapholoba ngoba sinezigaba embili mawukuthi umuthi awukusebenzeli siba nayo indlela yesibili ehambisana nomthandazo noma ehambisana neminye imithi engahlangene neminye imithi mapholoba mnili imithi khona imithi ehambisana nomuntu ojwayela imithi yamahlamvu kuzoba khona imigaba sesibili so umuntu ongasetshenzelwa yilowa muthi mapholoba njoba sizela sizolekela lo muntu othi mina kade ngangisebenzisa umuthi kuphela ukwazi ukungisebenzela yiloko sizokwenza mapholoba la sifike lingani kodwa angazi noma uyabatshena iqiniso mapholoba kodwa sibokuhlala phansi wathi content zoyibona bengazi mina mapholoba phela ukuthi once senza saqala sagoqozisa njoba ade ngiyasa lokhamba kukhona into ezokwenzeka mapholoba South Africa Ningizimu Africa worldwide asingapholisa amaseko oqinisekisa ukuthi le number egijima la ku screen kaDokotela uMhlongo iyo oyisebenzisayo hayi enye imali efakwe phepha ayingeni asifaki mapholoba imali efakwa ku spa ayingeni kaMhlongo imali efakwa ungavumelananga ngomhlongo naze nabonana ngevideo call ayingeni kwaMhlongo akube ivideo call noma kube ukuthi usunyathelile egcekeni wakwazi ukumbona ungafaki imali kuthiwa faka baba faka phuthuma baba lokho nidlala amaqola la ahekhe inamba zenyanga kodwa siqinisekise ukuthi le number siyifaka la hayi nangelilodwa ilanga uzokuthi ihekhiwe hayi iyona mapholoba yekekile hayi sebefika egcineni ke mapholoba lokhu yabona ngegijima la le 07 bani 06 bani hayi mapholoba ngiyafunga ngiyagomela kodwa nakhona phela mapholoba abantu abangabi careless mlalelo limini udokotela ukuthi ngabe uyena le ngikhuluma naye mina ngisikhuluma isiXhosa ngisikhuluma isiSwazi mapholoba ngisikhuluma ngoba ngizenzela kodwa nje ulimi lwami elesizulu lesiphaqa umuntu akalalele phela uthi lo muntu akuyena uDr Mhlongo futhi uDokotela uMhlongo lo azombone video ndambone kwivideo call mapholoba South Africa ngale kokupholisa amaseko namhlanje uthi uDokotela uzombula futhi uzobusisa imithi yabantu abathi umuthi awusabasebenzeli nabantu abathi mina solokhu ngaqala ngihamba izinyanga angubona umehluko ngazi udalwa yini uthi ke wena kukhona okwabelwe wena la kwaMhlongo Dokotela uthena ke asize la mapholoba savuma susiyaviva ukuthi cha asinyathele la mapholoba wathi ke kunezinto ozozenza sithe wathi kunezinto ozozenza obani kodwa ngifuna sikhulume ngento ethi abantu abaningi bakhathazekile ngokuthi
banamabandla awaphakami wena siyazi kugcwele lapha kwakho Yes Mapholoba. kunuka indlu kujuluka Yes, mase kuqaliwe Mapholoba. kukhonzwa ngebandla Yes, ngesonto. Mapholoba, yes. Umbuzo wami ke uthi kuwe lo nenkinga yebandla elingakhuphuki lo Yes. nenkinga onebandla elingamnikeleli elingacabanga noma elambile kodwa umholi ungamlekelela umthini Pholoba sinento phela ehambisana nalonto. Okay. Angithi kaMhlonga asithathe into ecishe ukufana nayo, kodwa sithathe into ekuyiyona Mapholoba. Njengoba size la ngifuna ukutshela umuntu ukuthi unebandla unani, unenhlangano, unento ethize ehlanganisa abantu umholi endaweni ethize. Izala kaMhlongo sikunika into. Angithi njengoba sila soqoqoza senza izinto mase sithatha nazo enhlabathi zakule ndawo, mase sihamba nasiyokwenza izinto zethu. Umuntu onebandla ngeke lingandi Mapholoba. Ngiyafunga ngiyagomela lokho. kunombhemu walapha endaweni yaseyini Vankes kodwa angazi Vankesbani kodwa Yes. ngathi indawo ese Empumalanga Mapholoba. Ngakwempumalanga. Yes. Indawo nje nami engayazi kodwa Yes. uchazile walisho ngegama lesibhunu leli gama ukhala ngokuthi uneyintwala dokotela Yes. niyayilapha intwala Siyayilapha Mapholoba intala 3 days seseyiphelile emzimbeni. No use Free State lo mphembe Yes. semkhumlile Yes. use Free State uthi ingabe intwala omkhulu umhlongo uyayilapha Pholoba mina 3 days seseyiphelile intwala. Seseyiphelile nje. Hayi ukuthi ngiyikhipha ngaphandle iphela ngaphandle. Funa uyikhapha ngaphansi ngoba kusuke khona iqanda Mapholoba ekuyilona elikhiqizayo lingaphakathi Mapholoba. Okay. Kunone stroke ke khehla lami. Yes, kudepend ukuthi isikhathi singakanani. Lo sezowuthola umjovo kuba isikhathi eside kumlapha kodwa lo ongakaza jove nje straight hayi siyagaranta Pholoba ukuthi after isikhathi esingaka kuzobe sekwenzeka ukuthi kodwa kubalekile ukuthi simbone umuntu ukuthi isimo sakhe sinjani Mapholoba. Ningizimu Africa worldwide emhlaba wonke jikelele ngale kokupholisa amaseko hleli nodokotela umhlongo ovulelekile intweni ezithinta inhlanhla ovulelekile intweni ezithinta ukulashwa kwabantu ake singene sigxile intweni ezenhlanhla yizini ezikhona kwamhlongo engathi mangithi gqi kusasa ngifi Sineyinhlanga Mapholoba zenhlanhla. Okay. Kumuntu othi angifuni ukuphatha into ebonakalayo. Sizoba no number 2 owubhodlela izinto ziyenzeka. Ukhona kaMhlongo umayela nenhlanhla nezinto ezivalekile nayo konke Mapholoba. Sizoba nofisha abakhulu ke bayazi abantu sinesigubhu sewashe sefoni eseringi Mapholoba ile seqala khona ke ama maximum Mapholoba ofisha abakhulu lapha. Bayazi abantu ukuthi nalonto ikhona Mapholoba etholakalayo. Sizoba nemithi ke nje yokuyiklina okuyiproduct Mapholoba yokuyiklina ukuthi umuntu ayiclean nje athandeke umuntu izinto zakhe ezilunge nakweze imali zilunge lo muthi ke siyawufaka kaphepha kodwa leminye Mapholoba sikwazi ukuyifaka kaphepha idinga ukuthi unyathele kaMhlongo kodwa le product esithi ukuyiclean nje okuvula inhlanhla okukhanyisa okuthandwa abantu ziyakwazi ukuposeka Mapholoba ngophepha leso. Unesifiso sokukhuluma nodokotela umhlongo umbuzo uMapholoba bangakwazanga umbuza yona noma unesifiso sokuba nengxoxo naye noma ufuna ukuhlolelwa konke lokho kuyenziwa kwamhlongo wena okwakho ukuthi uthathe le number egijima la screening bese ukwazi ukuyisebenzisa ngendlela okuyiyo mawuthola ngathi akusiyena umhlongo ngcono manje ubuye kwasiyaviva uzoverify Yes. akufuneki niqhamazele noma nitatazele niphonse imali nalapho khona ekufanele ngazifaki khona Ningizimu Africa worldwide ake sibonane kwivideo elandelayo mina nawe uyazi Siyabonga.